yona ke Daseno Galaxy TV le ongihamba usichecka lapha nepage lethu YouTube channel fuku search uthi Daseno Galaxy TV noma uthi I know my story. Mr Khabazela sibingelele baba Mbonambi nabalaleli. Yeah, kunabantu namhlanje empilweni abantu untanendishi ngenxa yabangani. Kunabantu namhlanje empilweni Khabazela abafelwe imizi ngenxa yabangani. Kunabantu Khabazela namhlanje abakwi 6 feet underground through abangani. Sithini le ndaba Khabazela? Mbonambi siyabonga sibingelele. Yes Khabazela. Mbonambi umngani ohlukene kabili. Yes. Umngani muhle. Yes. Umngani mumbi futhi. Yes. Uma umuntu ethatha isinqumo sokuthi ufisa ukuba nomngani, uyena umuntu osuke ethatha isinqumo sokufisa ukuthi ufisa kuba nohlobo olunjani lomngani. Yes. Uhlobo oluthize lomngani ofisa ukuba nalo. Yes. Akuve kubalekile ukuthi umuntu yena azazi ukuthi ubani. Wakwabani. Yes. Usukaphi uyapi. Yes. Uyabona uma ngabe ukwazile lokho ngicabanga ukuthi ngeke uzube nayo inkinga ezokufaka ekuthenini kube khona umuntu okuthiwa umngani. Uma wena ukwazi ukuthi la ume khona uyazazi ukuthi usukaphi futhi uyazazi ukuthi uyapi. Ngoba uma unjalo usukukhombisa kona ukuthi unawo umgogodla ngoba umuntu wazalwa yedwa. Yes. Walala esiswini sikanina futhi nasethuneni umuntu uyolala yedwa. Yes. Kuyenzeka ukuthi wenze into uphike nomngani afe umngani noma ufe wena asale umngani. Ngoba noma ungaba umngani ungakanani nomuntu kodwa usuke ngesiwena umngani. Wena usuke uwe nawe naye usuke uyena. Chaza ukuthi nisuke senomuntu oyedwa. Umuntu oyedwa. Yes. Nabantu nje abahlukene futhi abangahlobene futhi kwesinye isikhathi. Yes. So manje umhlukanisa kanjani umngane oze kuwe ngeqiniso nomngane oze kuwena ngamanga, umngane oyifake? Umbuzo wakho unzima Mbonambi ngoba ziningi inhlobo zabantu emhlabeni. Yeah. Lolu hlobo lomngane ozothi wena akalungile kuwena. Mhlambi lolu hlobo lomngane uzofike alunge kumina. Oh yeah. Mhlambi wena uzothi udinga uhlobo lomuntu oneqiniso ongantshontshi. Kanti mina uhlobo lomuntu lomngane ngimdingayo. Udinga umngane ontshontsha. Udinga umngane ontshontsha. It decide where. Yeah. Ngoba umngane omuhle, umngane nangezenzo. Yebo. Uma ngabe ngingowasesihogweni kungasebumnyameni, umngane vele ngizomdinga kuyena osekukhanyeni. Akuyena osekukhanyeni. Cha. Fanele kube wasebumnyameni. Umngane ke lo. Ngoba ngisho singenza izinto ezimbi naye, kodwa kusala ukuthi umngane ngoba senza nayo lento le efanele masiyenze. Yes. Uma wena unomngane ukuthi niyasonta la nigijima isonto nehlala nenyuka niyathandaza nikhuluma indaba kaNkuluNkulu. Mina ngiyeba. Umngane wakho ucabanga ukuthi uzofitha kumina. Ngeke azafitha. Lo wami ngeke futhi azafitha kuwena. Yes. Manje ke ingako ke indaba esekuthenini ke. Konje uma ngabe kukhulunywa ngokuthi ke umngane okahle umngane onjani uyabona ukuthi sidina singazi ukuthi umngane okahle umngane onjani ngoba umuntu nomuntu ufuna umngane ozokwenza lento ofitha. So ngoba phela siyakhumbula ukuthi la ngaphandle Khabazela kunabantu njengoba ngichaza nje. Yebo. Abagcina sebelose direction. Yebo. Even abanye bebekade benemaze. Yebo. Kodwa through abangani. Yebo. Bagcina sebephumile emzini yabakade beganele kuyona. Yebo Mbona. Ayilinganisele Mbonambi kuye kube nenkinga yento eyehlela abantu isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu athi hleli naye. Sikhula naye akasebenzi siphuma esikoleni mhlambe akasebenzi siphila naye saplana ukuthi bafowethu thina mase siphuma bafowethu sesiyosebenza impilo esizoyiphila nansi. Yabo mhlambe so5. Yes. Avela phuma yedwa. Avela hamba uqashwe ecompany. Mayiqashwa lapha enkampanini uzofika abantu lapha abazosebenza nabo. Yeah. Lapha noma kanjani laba bantu uzofika thola umngane noma uzofika thola abangani. Yes. Abantu asebevele sebephila lempilo yalomsebenzi vele azosebenza. Sebenemoto mhlambe sebenemizi sebenayo yonke into sebeyamthenthini futhi yabona nje la thina amasola siyaphila senza lokhu nalokhu. Yes. Uma ngabe ucabanga uhlelo lwethu thina asishiye la emuva esingakasebenzi ucabanga usazoqhubeka. I get soqhubeka. Lento yokungane yokuchaza ukuthi idinga ukuthi because uhlobo labangane lihlukene igabeni
khona uhlobo labangane olukuthanda ngoba lifuna ukukusebenzisa. Yebo. Let's say mhlambe faneke bakubona ukuthi uhleli unethezekile emzini wakho. Yebo. Mhlambe kunokuthula noxolo bese beloke bekungena kancane nje ukuthi hayi man nawo ngathi manje usuthobela kakhulu le ndoda yakho ake siphume soyithokozisa somewhere uyabona so luloko lokuluthela kulezo zinto ugcina usuphuma ngempela mose ufika kulezo ndawo kanti lona liyakusebenzisa behind the scene labanda eniyakubona bazogcina belo bebuza ngawo ukuthi lo muntu ohamba nawo umuhle ngako wamapha akusikhulumele naye ngidinga umuntu wesifazane yabona then wena ngenkathi bekhuluma nabangani bakho ukuthi bathemba kakhulu uzovuma because wenzela abangani kanti ekugcineni abangane benza ibhizinisi ngawo behind the scene lo muntu abamtruphasela wena ngale ngemuva kunezimali eziphumayo behind the door. Inkinga yabantu sibhekene nayo isikhathi samanje ukukhala ya abantu bagcina bengenawo umgogodla ngesimanga sokukhala kodwa ke phela ke imedia ke lenza ukuthi abantu bakhala ngoba lezi zinto abayibona kuma TV abantu bayifisa bayithanda imedia yabagabisela yabagabisela ukuthi lempilo yasentshonalanga yona impilo enhle right so abantu abaphile lempilo kanti yona impilo ebafaka abantu ehlathini eminyama so manje uyabona mbonambi ngempela namhlanje kunemizi echithekile ngesimanga sokuthi umuntu waphuma la ekhaya wathi uyahamba uyosebenza isimo sisimbi wafika phambili ufika wathola umngane wathi mayifika umngane wathi umngane usazi umtshela indaba ukuthi usafuna ukondla kini ngeke ngeke yabona nje mina ngikhuluma indaba ethi nje mina buka sengizothenga imoto esibili wena kwathenga nami uzokuzwisa futhi akugibele sathi kuhambe endaweni ezithize kuyo kanje endaweni ethize akugibelise futhi nawe ugcina sobuze bomnani bemoto kuyakusakwazi manje ke ukwenza iphupho leli oluphumele ekhaya mhlawumbe ushiselwe nempepho ukade ufisa ukulenza wathi ufisa ukulenza ukuthi uzobuya wena la ekhaya usafuna ube semagogogweni uzofisa kube into nawe ekhaya likahle ukuze umakhelwane babone nawe usuyasebenza egcineni kosuku uma ufica umngani ongalona lolu hlobo lomngani ofanele uzokukhwebula akubhekise la kuthanda khona yena kanti ukuba ufice umngani oyilolu hlobo namothi nami ekhaya uma wakhiwe ngothayela uma wangifundisa kanzima kunje nawe nandalale isicukwane okini nathi osasilala sidla imfilo kumanje ngani ukuthi kuzodliwa nje ekhaya ngilinde ukuthi ngize ngihola mangahola ngifanele ngihambe imali engaka ekhaya kuze kudliwe futhi ngamanye amazwi niqhuquzela ngezinto ezinhle eziyaphambili zokuthi ekhaya akuphilo uyena ke umngani okufanele ukuthi ube naye wena owazi ukuthi wena ufuna yebo unamathelekeni unwazi ukuthi ufuna ukuphila lempilo elolu hlobo wena owazi ukuthi ufuna ukuthi upgrade ngemoto yebo uzwana nabantu phela abaphila lenhlobo abaphila yona lempilo yohlobo lalezi imoto lezi ukuthi bafuna ukuthi kushintshwe imoto mhlala izo umuntu nomuntu akahlale emgidweni wakhe nakuphela ahlale kwilane yakhe agijime kwilane yakhe ugijime nofishi abangangawo ungagijimi nofishi abangafani nawo uzobalula ke lapho usho uliphinde ekhabazela ngoba hayi impela namhlanje mfethu abantu abaningi bangenile ehlathini kwabangani ya kakhulu namhlanje sikhuluma nje kunabantu abaluza impilo khona abantu abasemathuneni kumanje bathi othi umngani mfuthu asizame mfuthu ngeke uzungabi nale moto asamene siyonjonto ufika wafayina ngempela lokade ezozama engakamnalo ukuthi sazama impela lo vele ungaphansi komhlaba vele kwafayena lo wafa lo fika impela ukuthi uzo welcome na ufanele abe naye yakhe imoto vele wafa true abangani omunye akanamlenze namhlanje kwathathwa nje kwathi mfuthu asamene siyozama wathola abangani abarong uthi mothi abheka lo muntu thothi lo muntu lona uthi mayisethiwa uyahlala naye athi ayikho mfuthu nami into engangayenza ngase ngiphuma ngisho university sengifundile ngayo nayo wangabekezela ngani pho okufanele athola abangani abazombekezelisa ababekezela ngoba baningi futhi abantu abalahlekelwa impilo nabanye abagcina sebengena ebungozini bebe abantu abaphilayo kodwa bahlangane nabantu abaronke abantu abajaha impilo yajika impilo ilokhuzana ubumnyama bempilo baphuma ngabo baba isibonelo sokuthi umuntu owenza intembi kuba nje kanti kade bengaqondana beqala bathi liphume ngawo bathi mfethu laphuma ngabo babengadalelwanga ngoba amathongo emizi yabantu abafana amathongo emizi yabantu sasilethele ukuthi la emhlabeni uzophila lempilo kanje wena wabona impilo yomunye umuntu oseceleni engahlangene nawe wayihalela wayifuna kanti ithongo lakini likulethele emhlabeni ukuthi wena uzophila lolu hlobo lempilo athi umngane wakho ngeke unoma uyavuka ekseni ngiphuphe kanje athi yabona mosuntshentshe siyosonta ayikho ke nje leyo nto akuyena njalo wakini lo muntu hayi ngeke asifike kancane uthi kuyishiye impilo oyiphiwa abantu bakuNkulunkulu ulandelene uzofika usale endleleni kule mpilo ngoba vela akuyona yakho uqhubeka yena afuna abanye futhi abazo qhubeka nempilo ususele vele endleleni
kwenzeka kusho ukuthi ngamanye amazwi kuyingozi ukuthatheleka phezulu nohlobo labangani ungazi ukuthi lolu hlobo labangani lundiza kuphi ngasiphi isikhathi nawe usubona izinto ezibukhazikhazi usukhala phakathi. Kuyingozi ukungazazi ukuthi wena ungubani, umephi, usukaphi, uphokopheleliphi. Uzoba nenkinga. Yeah, Cha uzoba nenkinga impela ngoba inyoni zosibo lodwa zindiza ndawonye. Lindiza ndawonye. Yebo. So once waqala wandiza nenyoni engalona lolu hlobo sekubhedi. Usukunenhlanhla makwazi ukukhwibuka futhi uphinde uphume. Ibhadi libuya ngawo. Ibhadi nje libuya nawo wena uthi uyaqala ngoba manje akuyona yakho vele lenkundla lena. Awuyibuzanga lenkundla la kuyona yakho. Hey, ngeke isipero sindize no mine. Ngeke sosala enkundleni isipero. Yangqofa lezi nyoni ayidlala ba aggressive ngempela lapha. So manje ke uma ngabe uzothatha ijuba uthandize nenkosi izoliqhuthula. So ukhoza ndize nezinye nejuba ndize namanye. So okubaleke kakhulu ukuthi umuntu akazazi ulibona uhlobo ungahaleli izinto ozazi ukuthi wena ngeke uzokwazi ukuthi uyithole futhi akuzona ezakho kodwa uyifuna because amafasileni abulala. Yabona isikhathi esiningi izinto ezifika ngokusheshsha empilweni. Basho njalo abafana ababelungu sasebenza nababodwa bathi you get rich fast and you die young. Hayi usheshe impela ucebe kodwa uphila isikhathi esingaka. Sheshe udlule emhlabeni awuhlanganisa u40. Abantu abaningi awuhlanganisa. Awu enjoy kwalempilo kade uthi uyayizama. Uyishiye naleyo mali mhlamba kade uthi uzama ngayo uzama kulokhu izimpilo. Uyishiye nawo futhi. Bayidle abangayisebenzelanga bayiniphise bayiqede bathi nya. Abangabizwanga ubuzima babo. Abangabizwanga ubuzima babo. Mhlamba ushiya nje le mali mhlamba ushiye imali enjengemali uqale enye indlela. Isivele sikusebenzele le kade right. Yeah. Wathola umngane wathi hayi yabona futhi ingenisa kancane kabi le mali lento yakho. Nansi into engathi izoba ngconywana. Ngomhobholo uvela ulandele lo mngane. Kanti usezokushiya endleleni. Hey, kubalekile ukuthi zazi wena ukuthi empilweni ufunani. Yipi uluphi uhlobo lwempilo ofuna ukuliphila futhi bapha abantu ofisa ukuphila nabo. Yeah. Lula. Ayikhabazela wabeka mfethu yabona namhlanje usakhuluma mfethu ziningi izinto nje osingayichaza mfethu ngalento yokungani uma sithi akuqashela ubungani. Namhlanje kunabantu kuma relationship abasale ngaphandle kabazela. Uyaphi umngane emshadweni? Uyaphi umngane entweni yabantu ababili mabethandana? Uyaphi umngane emndenini? Uyaphi? Ngoba phela kunento ombonambe kufanele ukuthi uyazi ukuthi kunento eba yomndeni kube yozala khona into okufanele kube yakho wedwa engaziwa nawo umkakho engaziwa nawo umkakho yakho. Yeah. Manje umngane uyena umuntu ovamisa ukuthi ayazi lento. Mase ke wayazi lento vele ayibhobozi kanti wena bungathonga ukuthi ithumbe lifanele maliqhuma. Livele liqhuma. Labo hleli nabo kwesebethi hawa awusitsheni thina indaba engako sizotshena lo muntu wangaphansi siqalile. Awusabathembi phela laba umngane. Yes. Sokonakela. Khabazele kunzima kakhulu. Iyona ke dase no Galaxy TV le ukhabazela sihleli naye sikhuluma ngalo ludaba lolu osolilimaze kakhulu isizwe sikaPhungane uMageba udaba labangani. Asisho ukuthi abantu abangabi nabangani kodwa hlonza khetha uhlobo lwabangani kufanele ukuthi undize nalo. Sekwachaza mfowakhabazela ukuthi inyoni zohlobo olulodwa zindiza ngandawonye. Ngokunjalo nawe ufanele ukucheck siyayazi ke lento ekuthiwa i-stage khabazela siyahlupha. So okwakho ukuthi muva nabantu kodwa ubuye uhlehla ubuye ubheke unyathela kwabo ukuthi basanyathela ngendlela eright. Sithini le yabantu besifazana namhlanje abagcine sebephuma emizini yabo beganile bashiya imizi yabo namhlanje abantu untana endisho baphelele ematshwaleni ngenxa yabangani esikhundleni sokuthi mefika lapha emizini abheke uhlobo lwabantu asebeganile abangakwazi ukuthi bamluleke ngezinto ezizomfaka athi khaxa lapha emshadweni wakhe kodwa ngenxa yabangani wagcina ilalele bona abangane bamkhipha emendweni. Mbonambi kuyinto eyayithanda kuba nzima kakhulu ngoba into ekhona futhi ejwayelekile.
nokuthi ke izinto ezikhona nezenzeka emphakathini abantu noma befuna ukukhuluma ngazo abafuni ukuthi mhlambe lezo zinto zinganqandwa kanjani ukuthi ukusabalala kwazo ngoba kahle kahle into ebalekile kunayo yonke into Mbonambi ukuzwana emndenini ukubambisana yabona uma ngabe usizothatha isigaba sokuthi usufisa ukuthi ulethe umakoti ekhaya noma usekufanele ukuthi kuhambe kuyisa umakoti lapho into ebaleka kakhulu ukuthi ukuzwana emndenini ngoba usuke kuumsebenzi omkhulu kakhulu lo ukuthi kwakhelwane ubuhlobo so leyo nto leyo ifuna ukuthi abantu bazwane emndenini bathandane bethembane ukuze isikhala somngani singabi khona ya ngoba impethu ingena ngenxeba uma ngabe kukhona umfanto noma kanjani umoya ngeke ungangeni ya ngeke ungangeni umoya ngoba kusho khona umfanto kodwa makuvaleke kahle umoya ngeke uzongena haya sibonge mfoka Khabazela umthokoziso wami Mbonambi lo naye ke umfoka Khabazela lapha no Mr Bheki Mkhize sisiphuma ohlelweni ungahamba kwesicheka lapha nepage lethu iDasenugeka Galaxy TV lapha ku YouTube channel ufike useshe mawuthanda uthi I know my story bese ufike lapha na ke usubscribe ulike wenze njalo njalo konke kufanele kwenzeke ukuze ipage lethu likhulu ngihamba kwesibhekana lapha na ke ku TikTok lapha na ufike useshe uthi Mabhodla bese uthi asizifune sizithole umthokozi wami Mbonambi lo eseyibeka phansi intambo nomfoka Khabazela sesehla ngobonda sitho kumhlophe kodwa